Cha phela ake sifihla. Ube nami ngiyatshola bengizosho ukuthi ngiyatshola. Manje ujola wena. Hayibo. Mina bangiphula inhliziyo kabuhlungu ngabi. Hayibo. Hayi futhi ngabe ngadlala yibo. Hayibo ngadlala yibo. But most yabangani bami bayazi ukuthi mina befethu ngiyazama ukubamba. Angathi ngahlangana hayi ngivele ngibonza siya ngokuthi ispan ngathi sisho because phela na ekugcineni kumele into masihlangana kwenzeke into right yabo kungabe sekuthola sekusipaneka thina sodwa wena uthola ukuthi uzobenefita ngathi but yabo awubuzi ungaphethe lutho kumele kusipane amahlangana yabo ileyo nto yeah yes yabo nje lo nje yes yeah leyo yokubhuka abantu abodwa sihlangene nayo yabo abajabe ngisho ukuthi thina siba utho understanding yethu ukuthi into yenzayo wena uyenza ngothando mina ngeke ngize ngishwabule ngithi awusishazama kade sibishazama ngasasibhuki ngihlangana naphi mina makuthi angisebenzi mina vele ngizongibhuka yabo thina siyangalokho sikhulele kuthini noma ngathiwa wena wenzani kuthina mhlawumbe manje lesenze sibone uma ukuthi mhlawumbe wena osibhuki mhlawumbe noma ospost osibeki kule ndawo thina ucabanga ukuthi siyona. Guys, welcome back to another episode of the Conscious and Podcast with your favorite host with the most awesome now anyways, shout out to my favorite queen, the Lord Ghost Lady. I'm like, okay, some good time. Anyways, sounds alright. Namhlanje with me on Steve, I've got the one and only. Oh, the tea, so it's all a nice What does that for you guys? When born it, did I? Your mother. Ja, men Ngiyagana sesafunda isikole. Guys. Ngo-2016 nje. Anyways, on the side of God, uBhebhe ngalama sothi ngiphethe ugwa. But angazi ngiqala ngobani ke ngoba into ngathi namahloni emunye. Manje energy nje. Engayazi so ngiqala ngobaba bazokakhuluma. Nombani ke so. Bukwa. Okay, ngokwa. Sokwazi ukuthi ubani ugwa. Ezini kama nesibongo. Oh, ngokwanele kwaMsomi mina. Phuma eClermont. Yeah, kwalelo kwaMsomi undi. Athi ngifuna iphathela. Nje. Hawu. Umsuthu. Ngizafuna igama. Igama lami nguMayibongwe. Sibonga Mtshangeni EClermont nami. La sifunda sokuthi eyiphathela. Bengihlupha ngesikoleni. Ngiyabona. Ngiyabona. Hayi khona sawu. Sinisho. Hayi. Usingahluphi mfisi. So naqala kanjani ke ingoma? Uthando lokuba iqhubu. Baqala kanjani? Ngibona ukuphendula. Cha phela singadidani kumele makuthi ufuna ukuphendula mhlawumbe yabo. Yeah, ngathini laqala nje yabo lethu zama group manje zama group zokuhlangana babangani yabo ibe baningi yeah then ngiyabona uNSG uchaza ukuthini angithi yazi before ngiyabona nani baningi before libe babili Sathina NSG NSG uchaza ukuthini NSG uchaza ukuthi yazi phela lethu zama group dala yeah ukuchaza ukuthi no stress gang yabo no stress gang yabo bahlezi namanje uyabona wasarelaxile sisolele hawo yabo kodwa uchaza ukuthi NSG uchaza ukuthi no stress gang
for abantu abangazichaza ukuthi no-stress. Yeah. Basi kodwa phela manje manje usuchaza ukuthi new school gqom. It's true. Oh manje new school gqom. Awusasebenza ugenga. Yabo ugenga. Sesiba u2. Yabo. Nangibangakade. Mhlawumbe sesiba u2. Sizawusibuka sibaningi. Sesiba u2 mhlawumbe. Asesibaningi. Yebo le ama-group guys ukuthi inzima kangakanani. Asibaningi. But anyways, how do you guys feel like since sizwa le style lesimshaya kwigqom like ngoba ku December, how do you guys feel ngaso le style lesimshaya and getting people ukuthi manje sokuyibona nabo sebeyashaya? Mina ngingasho ukuthi proud. Proud. Yeah, proud futhi nje happy ngalokho ukuthi yatshengisa futhi nanokuthi khona into esiyenzayo yabo. Kahle simele sonke lento sisonke yabo hayi ukuthi sisodwa kuyona but proud ngokuthi isiyenzi sesimele sonke sayimele sonke yabo. Because umuntu manje seshaya style seni. Hayi abayi-one abasona amadumo bashaya style seni manje. hayi mina bengakwazi lokho uqala ukuza ngawo yazi bayazi. Yeah, but look at squad. Ngalalela igqom like yabona ukuthi ngeke ngihambile ngithanda igqom ngazange. Yeah, lokho kuyajabulisa ngifuna uqamba amanga ya. So how do you guys feel like nyanga kanjani phakathi island ufika ku1 million streams? Leyo joy leyo ukuthi Abazona saba proud njengoba ngisho ukuthi saba proud kona phela ukuthi ungathini yaba mobonzi lento esiyenzayo nathi siyaqala uyabonakala uyafila nothi ngiyajabula ke manje yabo. Ayikona kangekho lula ngifuna uqamba amanga because phela hayi ukuthi iqale manje ingoma bona. Yeah, kahle saqala Mhlawumbe nje kusukela 2016 mhlawumbe singa 10 years mhlawumbe yabo. Hayi kodwa 10 years straight but kodwa kade saqala. Yeah. And mofana abantu abanjengathi abayirelaxela abayikhululekela abangajahi. Bayajaba nje bahamba ngephesi yabo. Ukuthi nje senza ngothando yabo. Qhubeka ngothando. Relaxiwe. so bathi ngiyabhuka nje i-event nje ngithathe imali ngiyini. Hayi yeah wena Ngabe ayaxoxiswana phela. Yeah, yabona le ngiyacela umuntu uzindele invoice athele u24K. yabo yeah kuyakhulunywa. Mhlawumbe thina so100 ngadlala. But guys, what is the meaning behind the Tulele Pali Island? Nafika kanjani igama lithi Phansi Island? Ngale ndaba nisestudio nje kuyafika kanjani ngempela? Okay, mina ngingabosho yabo model yangoma. Uzoyizwa na ukuthi ayiyona le gqom leli yabo. Ejwayelekile uyabona ukuthi kunalezi zinto zogqonqa like yabo. Yeah. Ngisho ukuthi umuntu manje sefuna kube yini? By force, ufuna kube yini? Balandela isound yenu manje. Yakufuna ukuthi ukhulume ngaleyo nto. Siyabona nje. Yekhuluma siyazi. Wena ikhuluma sizwa ngawo. Cha ngempela cause phela manje leyo nto kuba ngazuthi manje yabo manje siyaphakamisa. Yeah, si proud but yabo izinto ebegqomini. Thina sikwazi ukujabulela ngisho umuntu menza into enhle. So afethu siyaqhuquzela. Yabo. Thina siyathanda makwenziwa into enhle. Siyajabula siba happy yeah. So nifika kanjani ukurepresenta iClermont standing up for it, you know, after a very long time iyaziwa ngendlela iyaziwa ngayo. All of a sudden siyaziwa ngengoma inswebe ukuthi ayibona bakhona bakhona yabona all of that. Something good come out from it. Angabayi njengoba ngisho ukuthi si proud ngayo yonke into yabo manje khona izinto engeke uzokwazi ukuyichaza kahle yabo ukuthi Kodwa siku yazi you can speak freely like ukhuluma free akekho umuntu ovimbile ukhululeke. Yeah, sikhululekile but ngathini khona izinto obuzisa abamakuthiwa ngithi
but thina si-proud nabantu base-Claremont futhi bayazi ukuthi si-proud and futhi and asiyiphakamisi siyancane ukuthi angibuqamba Claremont esupporta kakhulu Yeah, supporta sabona kakhulu. nge-event esayishaya last year sasingakuthembi yabo but batshengisa ukuthi bakhombisa uthando yonke into yabo kwagcwala ngendlela esasingayiqondi nathi yabo siyabo nje abantu bezophumelela like seeing them grow bephumelele beye phezulu kumnandi because yazi okay nami a certain milestone izofika lapha phambili yabo yazi ukufika laphayana and everything will be nice so ama challenges enwafacile mina nobabili imaphi kuyini kwingoma music industry ayi maningi la jwalekile nje nawazi abantu abazokhala ngawo la abantu abazokhala ngawo uzodlula nawo kubona noma kuthiwa uthini nje yeah yes yabo nje lonje yes yeah leyo yokubhuka abantu abodwa sihlangene nayo yabo njengoba ngisho ukuthi thina siba u understanding yethu ukuthi into yenzayo wena uyenza ngothando mina ngeke ngikushwabule ngithi awusisosha zami kade sikwishazama ngasasibhuki ngihlangana naphi mina makuthi angisebenzi mina vele ngizongibhuka yabo thina siyangalokho sikholelwe ekuthini noma ngathiwa wena wenzani kuthina mhlawumbe manje lesinge sisibone noma ukuthi mhlawumbe wena osibhuki mhlawumbe noma ospost osibeki kule ndawo thina ucabanga ukuthi siyona thina sithatha njengokuthi shutha thina siyavila ngeke ngize kuzondele mina lokho ukuthi wena ngithi mina usosha zami ushaya ngoma entsweni msebenza ngihlinela ngeke ngisoze ngayenza lo nto mina yabo so mina ungangibhuki kwakho ukuthi mina awusangibhuki ngeke ngibeke nje nge-challenge ukuthi mina hayi yabo ngisabona kahle ukuthi khona kusamele ngikulungise ekuningi khona lo ngawokwenzi kahle yabo hayi ukuthi manje hayi ukuthi manje ukuthi nangu nathi la ubhuku nathi kuphela thina ngisoze ngayenza lo nto mina shuthi nathi uyasebenza nginathi userious into enzayo thina ngendlela sithatha ngayo nje sithatha ngayo siyayiqhuquzela nathi sithi ayishuthi asikosebenza yeah how do you guys like okay ngoba amajiwe mangaka amaningi ayahlukana and asehlukene sorry no offense amaningi asehlukene how do you guys keep the bond strong and going between the two of you amajiwe amaningi siwaficile la manje Kabe ngathi ngasho ukuthi ukunderstandana naphela unendaba zakhe kunendaba zami unenkinga zakhe nginenkinga zami ayazi kodwa siqale kephi lento lena kahle kahle kumele isuke ngathini ningahlanganiswa oqala engathi vele ningahlanganisa inhlangano vele hayi ukuthi understanding yeni ikuyingoma yeah ikubene ekuzwaneni qala ukuthi thina sazona sokushaya ngoma before yabo singawoyiqala ngisho primary yabo singawoyiqala ngisho iqala singawokucabanga nokuthi sizoyishaya mhlawumbe nje sizwane kwaphela mhlawumbe ku7 years singawoyishaya ingoma ngoba mashaya ingoma sizwana u7 years yabo le background eningana yeah kuyimali singena kule nto engqo because imali yaxabanisa baxabanisile futhi hawo yabo nje makuthiwa Pepe wamsendela 30,000 ehlele endlini mina ngiyokuhlezi ngibona ngiyidansela mina avela ngangitshela sengizozwa ngabantu so usisenda imali ukuthi ngitsabo siyaqala siyaxabana yabo pleasure yabo kwa hayi enqalancane nawo sabathi Pepe akekho hayi wow uzibonekela nje mtheni but siya understandana misina ngeke angitshela sephethu kake kanje uyazi ukuthi bese mangidansa manginenkinga yami ngiyamfuna sure ukephi hayi konke ukuthi ngiza lapho yabo that's much better so before we go any further do my international questions wangqale ngihamba ngiyajola ningawasha amashara khona washayishara glass efika intombazana naye ngazisho intombi ngoba khambi kahle abula kesefihla ube nami ngiyajola bengizosho ukuthi ngiyajola
manje ujole hayi bo mina bangiphula inhliziyo kabuhlungu ngabi hayi bo hayi futhi ngabe ngadlala ibo hayi ngadlala ibo but most yabangani bami bayazi ukuthi mina befethu ngiyazama ukubamba angathi ngahlangana hayi ngivele ngibonza hayi ngiyadlala mfethu awazi ukuthi uthini uyabela amapheshini Zendiyenza amagama abantu amantombazane ngizothi 3 amantombazane ngo-6 kodwa ngizoshawa 3 igama layo smash pass and kill. So yeah, ojela naye nkosi yami igame siyadlala. Ngiyadlala. Ngiyabona la umuntu ozosmash inkinga. Hayi bo. Igame ngiyadlala. Akekho umuntu azosmash ngempela mhlawumbe uyayazi lo artist naye sekubidokho kodwa ngiyadlala. Nalo ngazazi naye azobona lo. Lo ngala ubona ngempela. Engenza uqala ngoba ngiyaqala naye. Yeah, kiki. Umeza 3 yakho first line is Sienda the DJ. DJ Zinhle nomzamo ngathi smash azothi nomzamo mbasa kamazwi ngiyamazi lo edlala isibayi hawu ngiyabazi bonke lo ngiyabazi hey ayingeke ngiqamba amanga umhlobo wami ngomsebenzi akekho serious angifuni uqamba amanga hayi ngaloko kuthina angifuni uqamba amanga hayi ongambulalayo hayi ngeke akekho ngambulala angifuni uqamba amanga le game le angangazi noma ngizothi akuyona le yami but kodwa nje hayi ngempela hayi ngeke hayi hayi usimple yami hayi nangifuna uqamba amanga yabo kuleyo nto le hayi ngeke akekho nje smash ngambula hayi ngeke hayi angifuna uqamba amanga hayi wena phathele TP phathele Sembuch namazi hawu yamazi bese ngiphathele nosinemakhethini amazi Bani smash thuli phela same boy kill right siqedile singiphendulile amasimple siyabuya futhi ke nenye 3 still la manje ngilila mama DJ Zinhle umathi unike DJ Zinhle usombalini hayi asibona ngizonikeza imali isihani susombeke manje Susombeki and then mesinginikeza uBoyti noMidlamini imali abantu laba bapepha abantu abaretha nje yo ya nanokuthini ngitshele something bafu ngiyazi type yakhe ngiyazi namanje yaza khetha Hey,
Ngabo mina kude abo le game le angifiqa wamanga hayi kuyona yami nje nama game lawo. Ingakho ngisho nje ukuthi ngoba athi Yabo kwa. nozima imalo. Yamani. Hawu. Nothi gorgeous uthobeka. Uthobeka. hayi njalo phela leyo. Obvious. Sengizobe ngiyajama ngiphula inhliziyo. Qhubeka. Bese uanelezwe. Angimazi. Hayi kodwa phela uthobeka umngane nami bayazi how ijama ukugcina ncane. Uyena osindayo the rest ungasababala. Yozimqhathanise nabanye. Inja yami leya. Ha. Siqhubekeni. So khathi kulaba bayifona yeah. Phela smash pass and kill. Ubani? Uthobeka ufana nosisi wami. So the rest babulale bonke. Siqhubekeni. Okay, so in the industry, what are your guys' top 3 categories? Abantu collaborator now. Working in home. Abakhulu noma olova bahlukahlukene. Okay, asiqale ngabakhulu. Abakephi? Abakuyona lento egqomo noma abangaphandle. Nabangaphandle. Hey, ngathini mfethu? Hey mina ebaningi. Ayibaningi kakhulu. Thina izandla evulekile. Ufuna usipana sina sasipana. Asasispanile no lo bathina. Hawu baningi. All of sisebenze nabo. Nqwaba. Uba. Oh, ya ngiyamazi bafana. Lwati la? Ukuyena lwati la. Angikwazi bona bahlukanise bathi bawu2. Coordinator. Bobabili bama-artist ami ngiyabona. Bazi basho inamba zabo bawu2 nje mina yazi sikhulume lonto. Phela singabuza sifana nayo. Yeah, but izandla sivulelekile ngisho. Hayi izandla zivulelekile thina sinenkinga. Flop. Hayi bro. Hayi siphazamizana phela uyaphendula ubhebhenye. Hayi bayikhi flop. Asiyangani thina. Asiya ngokuthi ispan. Kade sisho. Because phela na ekugcineni kumele into masihlangana kwenzeke into right yabo. Kungabe sekuthola sekusipaneka thina sodwa wena uthola ukuthi uzobenefita ngathi but awubuzi ungaphethe lutho yabo. Kumele kusipane amahlangana yabo ileyo nto. So kwaba vocalist bafaka uthini ngabafaka. Yes, number 1 Ba. Vele amathobe. Ufana nothi wasikithi sobeka. Khulya. Gorgeous number 1. Osibili ubani nesithathu. Yabo nje kunento ekuthiwa ubani umsizi wasisteng. She's the vocalist. Sazomuzo. Sazomuzo hayi khona yini impahla kade sisipale nazo kuyena. Yabo umuntu ongaziwa nje yabo basi nasi sibonile ukuthi uyasebenza. Uyasipana yabo akaze shaya ngoma namuntu singisho but uyasipana. Sibonile sothi hayi. Lethi sisho thina siya ukuthi uyaspana. Uyasipana. Nathi ayikho soyenza nje. Yabo no lova abangasekhaya amafika kushube yabo baningi one uRay yabo nabo. So yini selesibindele kumina lo nyaka. Ningi kakhulu. Sazophothu. Ningi kakhulu. Mina nakwatisa umgilani futhi. Simkwatisa ngani? Nasiye. Nawe iqondela pheke. Weza njengakusasa. Wafika. Bathi nazo zasinangayazi ke lo nto mina. Washa ivideo phela umgilani. Washo wathi kwenzeka kanjani into ukuthi amagida ngomama ahambile. Yena usela. Yeah, but wafika kuJozi wafika ngalo futhi isonto ekseni wafika. Yeah. So how does it feel guys ukudlala eLondon? I've never been there. I saw
Yabo nje uthi ngidlale ingoma ezivaliwe. Yabo experience lapha nje nathi sithanda. Lapha uyafika nje uzwe something new. Into engithanda ngeLondon ukuthi iyaqhuqhuzelana. Uzwe ingoma ezintsha. Uyabuka uyayiboka ukuthi ngisele. Uthi mawuzwe ingoma edlala lo futhi. Wena ungatsho unengoma ezintsha kanti ingoma zakho endala. Silaliwe eLondon. Kade yabo nje lapha awu nje kusasa nje nathi siyazi ukuthi kuyodlala ingoma ezintsha nje zodwa. Yabo. Lapha nje mawuthi ufuna ukuzwa abantu usay abantu abasipanayo. Because ungasho une playlist la uthi uyabule ayilenge edlale zonke. Usuyadlala kusendoda indala njengoba. Ngakho sithanda eLondon. Hayi udlale wena. Kuma ngekhethi. Yeah, Pete. Sisaphothi umgizozo. Ake umuntu angisupport lapho. Cela ngitholela yena shame. Ngoba manje sengishoda ngayo empilweni yami. Angiyazi umgilaneke awuthi nje. Ngikhuluma Promised Land ngaphandle ngenza ivox pop ivideo naye ngikhuluma naye. Emva kwalokho sathi singena phakathi okwakuyisethe Gold Max. Phindanga ngombona ngilana. So seko serious phela lapha. Ngambona sesome she skip. Umgilana ngulula ukungithola ngifuna ngibanga umuntu umuntu naye phela bekakwazi ukukhuluma chat bese kanje nanje yabo. Nakhuleka sekukhulumela nawe ungasabi. Kudeka umgilana ngiyakhuluma. Mina ngikhuluma indaba zabantu mina. Ngibona ngithi ngisho emdansweni ngibona ngizwe ngirelaxele ngizwe into engiyizela nginaki ngisho indaba zabantu ngiyayihlalela nje nabangani bami sirelaxele siyenza into esiyenzayo. Yeah. Utilanja la ngoba nadumoya phansi. Mina ngihlezi ngengeke ngiyabaleka. Ngempela kodwa. Ngiyabaleka mina into ngiyahamba mina. Bahamba bonke. Mina ngiyahambela ke. But anyways, so what do you guys say to umuntu obuyela kimi? Your part. Umuntu obuyela kimi ngathini umuntu obuyela kuwo ngobhebheni. Abafuna ukuhlala kuwo nabo noma ahlala umuntu athi nami akusongisho ukuthi ngifile la empilweni yami. Into engayisho ngifocus kwento yakho ukuthi ubani uthini ohlangana lokho wena umuntu akusiza ngafocus mina focus kulento yenzayo la yabo because abantu uzothi umuntu uyacela kuyena athi hey uyabheda wena bese nawe uphatheka abhlungu uye ufocus entweni yakho zenze into yakho uthule phansi because nathi yana into yasisiza ukuthi sikwazi ukuthi yabo sizenze into yethu sithulele sizenze into yethu baqinise kuhlangene yabo. Mina ukuthi nje ngingathini into yokuqala umuntu kumele angayenzi ukubukela ukuthi mina ngifuna ukufana nobani. Landela ubuwena ukuthi wena ufunani uzenze into yakho nje lokhona okay angenza isibonelo usufikile kwiGqomo buka wena ukuthi kwiGqomo yini oyithandayo ungenza into enzoba kuzoshayisana phela uma ukuthi wena uthi ufuna ukufana nami uthola ukuthi mina kunendlela engenza ngazo mina ezazingisebenzele wena engezikwazi ukukusebenzela wena zilalela uzizwe ukuthi okay mina yini efuna yimina kwiGqomo yini ehambisana nami iyona kuyila uzokwazi ukuyithola khona bese usticka kuwena straight uhlale nje kuwena kumoya wakho phela because mawuzothi ufuna ukufana nami awazi mina kwenzeka kanjani awazi ukuthi ngayithola kanjani ukuthi ngiyimina kwiGqomo yabo ile nto kumele uyilalele nje phela focus kwinto yakho nje iyona vala lona. Yeah. Because khona abantu abazothi hayi ishazambani iyabheda lento abazi uthini osuyisacrifice ukuthi nawe ube la
they actually don't know me. Abanye bagcina ngisendela ingoma. Abanye bathi ngibapostele ku TikTok. Angithi nje bese bekusendela ingoma. Obviously lapho kukhona umuntu ofikile la abamlandela ukuthi sefika usibani osho lo sisi useyighost yabo bazokusendela wena focus kwinto oyenzayo ungathi because manje uzothi uyalahla TikTok khona lenza show ukuthi ngiyayipromote kusiyami but a lot of views ngayo yeah ngicabanga manje ngiyibona ku country zami ngiyibona Because it's not my shares like ngadlala so it's now by power machine. But guys, I'm actually happy with Kuna Bandu that we also look up to our produce something. So can we like differentiate like much any difference among between I feel like I understand between Idombolo and Thai because whenever I'm in a car it's as if just but that's otherwise. Uthayela ngokwazi kwami ngangazi ukuthi ingoma isuke inganawo ama plugins ingoma okusuke kusetshenziswe ingathini packs kuphela drumming yodwa thola ukuthi kodwa izoba into emnandi nje okay yathi ngenza isibonelo njengengoma ezayishawa leg uthayela yabo ngangazi kanjalo ukuthi kusho lezi ngoma eshawa anti-cheek yabo lezi ma quantum bese kuba khona idombolo iswe kuzofaka khona opiano uzizwe ukuthi okay into iyazwakala kahle yabo kanjani ngangazi kanjalo lezi eziculelwayo yabo lezi igqomo eliculelwayo nakudala leyo lokhuzana kuyini because nathi manje ukuthi manje sekuvele kwaba khona iy'tayela ey'ningi kwiqomuka yabo sekumixekile khona uzizwe ngazuthi gospel sekukhona igospel shawuthayelo unama-plugin futhi sekuhlangane ko-two kanye yabo manje sekumixile nje ngoba sa-understand would you guys maybe for example right? Yeah. Slowly but surely wangena kule Afro-tech maybe step hayi usukuzingashintsha ngadlunza ayashintshile kodwa athukuzina singayikhuluma kakhulu yabo bazakashintshanga nazi ngeseshintshe ile dade ngisho ukuthi thina sinesitayela sethu esisenzayo maqhamuka omunye yabo ngisho athi lapho u2000 ufuna kwenziwe something thina sizasala into esenza la sifake kweyakhe ihlangana itayela eziwu2 yabo because mase siswa siyashintsha sofana ukuthi ingoma bekwe yakhe yedwa bayede ngisho so yeah kodwa phela ukuba versatile ungathini lento mhlawumbe nginawo Afro-tech siyakwazi ukubashaya yonke into siyakwazi ukushaya yabo mhlawumbe mangase kuthiwa mhlawumbe kubuze umuntu athi ikhona into kanjeni nayo mhlawumbe sithi hayi lo nto ikhona mhlawumbe uthola umuntu athi ukuthi hawu le ngoma ishawe yini yabo uthola nase nebuze nisenze style kanti cha nayo imiveli ikhona le nto yahlala yabo into enzwa ibeke into enzwa izibeke lezo zinto lezo hayi ukuthi sesingaze shintshe ukuthi sesenza yona leyo nto into ekade kwazi ukuthi yenzeke yabo. So since there's so many music like going on, do you expect any EP, singles, albums? Yeah khona nje sizama ihlanganisa no G-Star Isijongo Boys Isijongo Boys khona nje sisebenza phezulu kwayo khona kuningi kulonyaka kuyeza ngingakhuli so if maybe abantu bafuna ukubuka or anything khona Instagram page no Facebook isikhona ayabengaphendulo ya ikhona iyakwazi ukufoneleka iyafoneleka nje inamba ne-email ikhona futhi no phela kwesinye isikhathi ukuthi umuntu usizo ngokuthi sinisendele like Facebook siyaphendula na Instagram ngingathini kodwa asikhulumele
Cha yabo kodwa ama-message mhlawumbe nawe uzobona mhlawumbe kuhamba ngesikhathi. Ama-message abamaningi. And awugxili kona. Babo abamaningi ngale ndlela uthola ukuthi awasaphenduleki but kodwa mina mawufona angiboni ukuthi ngaba khona inkinga ukuthi mhlawumbe ngangaboni uma ngifonelile because uzokwazi ukungithola ushokisi la. Yeah, ovela ufone nje uzosithola bese uthi sikhuluma ku-WhatsApp lula nje lento kanjalo. So kwama-streams abantu bangithola DJ Pepe, NSG, yonke indawo. Yeah, yonke indawo. Sebenzisa ipage lot. semafoneleni nobani Yeah. Instagram DJ Pepe _NSG nje. Kayifanele. School gqom. Yeah. So ungathini-ke manje before we close it, like words of encouragement for abanye abantu from your side and your side. Ugqugquzela abantu ukuthi Angikwazi nje lo. Awela lokho. yabo, it's an example. Uthi asincenge kanjani? Phethe abo lo issue manje angiyazi mina. Into engayisho mina ukuthi ngithi i-example. Amazwi Ugqugquzela umuntu lapho ubukela kuwena. ukuthi nje mina ngihlezi ngisho lento umuntu ukuthi akenze into abonayo ukuthi uzokwazi ukuyenza noma ngathi uyayibukela kulowo muntu leyo but ayenze ngendlela yakhe azoba happy ngayo. Ungangibukela but nawe kumele wazi ukuthi okay at the same time yini wena ozoyifaka kuleyo nto uma ubukele kumina mhlawumbe ukwazi ukuthi okay ngibukela kuyena but nami kumele ngenze 1 2 ukuze nami ngifike la ekhona. Nawe uzame phela ungabe usubukela kumina yonke into. Nawe uzama ukuyithola nawe ukuthi okay labantu benza kanje okay nami kusho ukuthi ngizomela ngiqinise la nala yabo ukuze nawe uzokwazi ukuyithola ugcine ukwazi ukufika la sikhona yabo. Yeah, nanokuthi phela ka-music kumele connect nabantu, uhlale nabantu, ungayivaleli wedwa endlini. Yabo nje kade sikhuluma ngeLondon. eLondon uyafika kudlala ngoma ezintsho nawe uyacabanga nanti siyenziwa manje. Gxile lawo bese cela umixa nento yakho yabo uzenzele nje. Focus. Yeah. So yabo njengoba ngithi ngiyamela ngiyini akwazi ukubekezela sengibenzele kakhulu sengiright so those are your words of encouragement. Yeah. So ngabatshela abantu ukuthi banifollow bangasfollow ku-Instagram DJ Pepe _NSG, Facebook DJ Pepe NSG. Same. Pepe _NSG. Yonke indawo. You guys have Twitter? No. Ukhona but Awakabi active ngalo nje. yabo nje. But now uzoba usame. Pepe Same thing. Yeah, same thing. Okay, but anyways guys, ngoba sengizwele from their own mouths ukuthi batholakala yini. Ngoba bafuna ukuthi bafike ushadile. No, anxious. No. Yazinda bakho kuyimina nje ngini yabo nje. Siyazi. Asikho asifocusile lapho. Because when like at the end of the day. Hey. Yabo? It's the truth. At the end of the day, wakumni. But anyways, probably Asana Mapaloba and favorite host. I'd like to say thank you so much to Pepe. No wow. For coming to my show. Even though that's hard getting you guys share. Awungachaza ngestory. Ngithi No. abana manje ngifike ngiyaqhuka. Inkinga iningi. The jumping fence. Jumping fence, manje. Jumping. Ngiyazawuthatha ngidlala ibhola. Usuyisoccer style. Ibhola athi sadlala ibhola. Bamsha ngokuthi ngayo. Guys, thank you so much. Please don't forget to like, subscribe, and hit that notification button and the bell on this video. Don't forget to follow me on Shazam, Instagram, and TikTok, and YouTube. And then don't forget to follow Ubebe Mongwa, also TikTok, Instagram, Facebook. Do the most for all of us.
Siyathanda. Shout out to my favorite camera creators. Thank you so much. Catch you next time on another episode. Thank you.